hayi kwaye decision esasiyithathile hayi ukuthi decision yayimbi ingakho in the global way abantu abanomsa particularly abangafisa ukuthi abantu babulawe nje babenzela umthetho ngiyacabanga mina ukuthi mase kufika isikhathi ukuthi siyokhuluma kunezinye izinto esingazange sihlalele phansi sithi kulokhu sizothini izokutshena ke lento ukuthi yini umongameli wethu njengoThambo wabulawa mase kuthiwa sizobuya sizela wadliswa umuthi wabulawa wahamba ngoba ngiyethemba ukuthi wayengeke ababuyisela abantu wayezothi abahlale ngaphandle kuzokhulunywa ke makuthiwa kuyakhulunywa uma sesiqedile nya sathatha izwe ebese sisenze njani ke ngalabantu ababethunyiwe kwavela kwabuya nje benjalo base bejoyina ama-handlers abo ngoba phela babethunyiwe ama-handlers abantu kakuyibona babethungile asibazi namanje ukuthi baphi nokuthi benzani kodwa umsebenzi wabo wawukuthi uthi asingaphumeleli so balithola ithuba ziningi izinto ezonakala mhlawumbe uma sesiliphethe izwe thina esiyoyichaza ngoba sibanga khona isikhathi sokuyichaza lezi zinto kwasho ukuthi izitha zethu lezi bezila seyithola manje ababehlala nathi ngaphandle abangenziwanga lutho ababuyile beza la ekhaya laba ke bebathumele base bayabathatha babasebenzisa base futhi bethola abanye bethu ababuya ngale hayi bebathola nokuthi bavele badoza lamfana ozala baba no benza izinto eziningi becupha imigoga yokubathola laba bantu bethu babenzise izinto azothuma ibizwa kuthiwa wena wenze lokhu asabe ukuvuma okanye ukusho bavele bathi hayi bathi zikhetha noma ufuna ukusebenza nathi noma ufuna sitshenize ukuthi kanti ungcole kangakanani iningi la kwesaba ungcoliso bese kuthiwa kuzosebenzela ba-recruiter more phakathi kwethu-ke manje nalaba abavele bakhona udaba siyolixoxa kahle uma sesikhuleke lokhu kwangempela ngoba ixoxa lezo ndaba masingayixoxa ngabe sifana nesilima li esigxiza amathe izathu salokho amazwe asempumalanga ayithatha isinqumo sokuthi ngeke bayiyeke iSouth Africa iphethwe yithi kofanele ukuthi noma ngabe iphethwe yithi physically kodwa ngokuhlakanipha still izoba ngaphansi kwezandla zabacindezeli thina ingakho nje uma ubhekisisa ucabanga ngisho leli bhuku okuthiwa i-Freedom Charter uma nike nilibuke okuphakathi kulona kusahleli namanje esasithi mase sikhulekile siyokwenza lokhu senze lokhu yinye into esayithatha lapha ebalulekile phela ngaze bakwazi ukukhuluma isingisi bazokwazi nokuyikhuluma freedom of speech mhlambe bayazi mhlambe abazi angazi
kwathiwa kufuneka kulingane indlela abantu abaphethwe ngayo balingane. Abamnyama abebekade bengavoti bazovota manje, and siyavota ngempela, kodwa ngendlela abasigijimela ngayo asazi ukuthi lapho kuningi abakushiya eceleni. Sangakwazi kuyenza lento eyayazi ukuthi kwahlangana abantu base-South Africa yokuthi uma sesikhululekile siyoliphatha kanjani izwe na. Yini eyenzekayo? Kuthiwa yini obani abakwazi ukukhuluma isingisi? Ama-rights, kuthiwa khona kuthiwa ama-rights, right? Let us have equal rights. Nganoma nake nakuzwa lokho. Kwashiwo njalo. Yini lo equal rights? Mhlambe niyongisiza ngelikila noma sinesikhathi ningitshele, kodwa kuthiwa ngamanye amagama umuntu omnyama kufanele abe nelungelo lokuvota nelokuvotela. Unelungelo lokwenza konke, ama-rights. Lokhu okulapha yakwi-Freedom Charter okungakhulumi ngama-rights ukuthi asilinganeni sonke, ayikho enye into eyikhulumayo ngemva kwalokho i-Freedom Charter. Lapha kwi-Freedom Charter, Freedom Charter ithi ikhuluma izinto eziningi, ngisho umhlaba lesikhuluma ngawo iyakhuluma ngawo. Thina ke esakhula sibukisisa izinto sasisho lukhona okwasala la, khona okwasala. Uma sikhuluma ngokuthi akubuyizwe lethu, sathi mhlamba ke ngisho nje into eyodwa engizoyikhumbula ithi the land shall be shared among those who work it. Akunjalo? Why kuthiwe ngani? Because sobanika umhlaba abawusebenzayo. Kusho ukuthi umhlaba wethu sasingasho ukuthi awubuye uze kuthina. Angazi noma ngizwa kahle. Sasenza lonto ngoba sizama ukuthi kube khona ukuthula mhlawumbe. Umhlaba uyosetshenziswa ilabo abawusebenzisayo. Yini ebangela ukuba sisho njalo? Singasho ukuthi umhlaba wethu awubuyele kuthina finish. Ngoba sasivele siwusebenzisa madala namanje sazowusebenzisa. Uphi umhlaba wethu? Umhlaba wethu omningi. Mhlambe angazi ngawulinganisa lithi akuwona owethu banikazi bomhlaba. Awabantu abafika la bangenela ngisho umhlaba ababengazi ukuthi ukukhonani ngaphansi, sebebona ukuthi kunento eyiningi efunekayo. Uhamba uliqede lelizwe udabuza indawo enkulu okuthiwa iphethwe nguMr. Sibanibani. Thina abanikazi bomhlaba dololo, ngoba sathi umhlaba uyonikezwa labo abawusebenzayo. Khona banawo abawusebenzi because mningi, thina siyahlupheka.
inkinga ekhona abelungu angazi noma bayathakatha yini basivala ngci ukuba sikhuluma izinto siqinise sizisho sithi nasi ingakho umkhonto wesizwe lo wethu uthe sizoyishintsha imithetho ngoba ngenkathi sikhululeka sayeka imithetho yabelungu labo kuthiwa yini ubani okhumbulayo nampo sebeshilo imithetho esiphethewe yabelungu ebizwa ngokuthiwa i-Roman Dutch law yona eyinsika yemithetho yethu la kodwa thina sibona labo bantu into le kodwa thina esingakwazi ukuhlangana ngayo sithathe izwe lethu sibuse ngemithetho yethu esikhundleni salokho abelungu basinikeza imali bathi ni vula iphathi yakho nawe vula iphathi yakho nawe vula iphathi yakho ukuze singabi nayo majority